Ewe, kunala mangweletse, ewe. Ewe. Kunala mangweletse. Ewe. Sikahlela. Ewe, awuhambe la. Phinde sikubone mfana wami. Phinde sikubone. Ohlangana. Azobabamba bo noma bangahlala nje kunendawo uzobathola ya vele isazobambana lamajida ya sizobathola shit uzobabamba. Ngikhuluma ukuthi bangishaya bese lamaji uthi ngikhuluma manje bathi bangishayela bese sihambe bese kubona bolo uthi phethe asiksi ukuthi ngikhatha sonke uqiniso lo ngikhuluma ngathi ngithambula lamaji ngabakhomba bolo ukuthi ngibani ngibasho le nto Sure. That's very common. It's
Hey. Ngambana ngathi ngibuke ukuthi ngiphetheni la. Yona lana mfana ngiyozi. Mina ngizizwa kahle. Emina iqikile ngomfana. Umshado. Ngoba ukushawa eqala. Sira